Njani babukeli benza uzomedia productions laba futhi nginiphathela iqhawe ke la iqhawe lamaqhawe mfowethu awubingelela ababukeli uchaza ukuthi usihamba nobani namhlanje zisho kanjalo ekambeje omnyama isilendo wasokole ubala phansi baba nawo awu madoda soka ambeje lo sokwazi ukuthi umbeje igama yeah isibonga umbeje uxosana wambeje umfana uzalwa nguMampungose wasebaba nangu eyiqhungwane lapha kanye noNdovelo wambeje awu madoda abazali ngisenabazali ngisemhlahla oh kahle kahle mangibingelela abafowethu iyabingelela inkosi yomaskandi emculweni bephelele bonke umbeje emculweni yeah oh kanti uyacula qha sengikhiphe iphi kade iphume ngoFebruary eshisa bhe yeah ihlula abaningi ihlula izinje eziningi ezicula baningi bahlulile ngiyabona uphethe isiginci sikhala nje esandleni nini ngathi ngeke ngishaya isiginci manje angisize isiphukuphuku indaba eziginci ngisebenzi emculweni ngize ngumculo nje ukuthi ngisiphiwe hayi ukuthi ngifocus akiyo ngidla ngawo umculo yabo angene lapho isiginci sikhona siyasetshenziswa umuntu osokusuke secede kwami angingena indaba yesiginci angiyiboni futhi ngifunda isiginci ngoba asekho isidingo mase angisize isiphukuphuku indaba yesiginci into eshawe yiphi into endala leseyiphila Shoot wena njengoba uthi une EP wandisa amathuba emsebenzi njengogcwenza mawuqasha umuntu ozokushayela isiginci yebo sebenzisa isiginci khona umfana uthiwa amhlongo uthuge uyoshaya isiginci okay sengibuka njengenja mase ukuthi sengilo ngishaya isiginci ngenza hayi ubunja lo mina ngisiza isiphukuphuku isiginci ngiselo ukuthi kahle kahle usichazele ukuthi umuntu ozenzela konke uyinje yabunja lo ngiyakusho bafowethu umuntu ozenzela konke yinje akafuni nemali akafuni nemali ikhona imali ukuthi fanele ngike abanye abantu khona abantu ba support khona umuntu osiginci thothi usupport umndeni unezingane ezimbili mhlawumbe komama bahlukene ushaya isiginci yabona mawukuthi shaya isiginci ngaba ukuthi ubunja lento yenzayo umcileni nimdebhosha ba lokho waphu izi leyo nje ayaphuka yaqamba mangathi iphulwe yini ngiwe eThekwini ikhulume kakhulu ihlangene nezinye izinto eziseceleni kahleni so kuwe eThekwini umuntu usephukile sokuthiwa yini le mali bayesaba engani bayakhuluma bekhuluma le mali wayidla wedwa kwamshaya kanjani kwathiwa imali ezophuma lapho kwakubeka u10,000 kwathiwa ngoba kusagidwanga ngomnika u5000 ngimnikezile futhi 5000 wakhe yeah ngiphaseyile ngicela ube ngixhumanise nabe engena inamba ngam transfer lo 5000 wakhe yasala mhlamba ngasele ba 80 ba ikhona imali le khona oh 80 something thousand ngiyabona ngoba vele u5000 lo ungene kokukho ngimnikile lokade kukho mfowethu iP yakhe ihamba kanjani la enkundleni zokuxhumana ihamba kahle kakhulu okwazise futhi angiselivu bani into engijabulisayo leyo angiselivu umculo ivukana umculo njani ivukana le umuntu olokho ecela ethi bani ngicela ungifaka ngizoyiveza njani emcimbini nawekho umuntu injenga ngayicela ngathi cela ukuzoyiveza ngaze ngiyiveze kahle uvezi angivezi ngithothi sengiyogcina ngigidela umkhono wembuzi nojeqo thothi umemula lezo zinzoka ngingeni kahle bo mina ucula ngaphathi enhlizweni nami kuyisiphiwo nokuthi ngasho umuntu wayenesiphiwe ngagida ubani lo umgqumeni ugidile kuyibhova ngiqala ukuvela umgqumeni kuMagic ngagide engomeni eyintathu connect imayemo ngene ngani khona nalethu ulele kanjani lezo ngoma kuMagic bese ngawugida ku-SMS engomeni eziwu4 kusho kahle singayithola lento ukuthi ubani owaqedela ialbum kaMgqumeni ungasitshela lo mfowethu indaba ezinje eziningi ezicula ngiyifakaze ngoba ngiyengikholela ukuthi ebaculwini uMgqumeni umbeje bese kuba mhlawumbe othuzani nani kwabanye abacula ngingeni lezo zinto ngoba abanye abacula ngibazi ngamagama khona ukuthothi Osbiya uthatha abaculi baningi abaculi uthambo lembongolo baningi abaculi abaningi angibazi ngamagama abo ngeke ngifazise ngabaculi ngoba baningi mina ngibhizi ngakho ngempilo ukuze ngiphushe ikhala kithi izingane nomama ekhaya umbeje uganiwe hayi angathathi
ngisajola nje ulinde ndoda umdala hayi ngisajola angisize isiphuphu angiselikho sengiphuthume ukugana ngisowumfana yeah ayiyakujola yabo thina ngoba singamajongo mangoDisemba kusuka ingane yami isuke emsini izokubona ngoDisemba ingane masengiqoqa isuke eMnambithi isuke eNkandla isuke eNquthu hayibo isuke oLungu hayibo kanzinga ngenzalisa umuntu oyedwa kulandelana angisize isiphuphu ngisawumfana ngiqoqa leyo nto hayi ngibona ungfanele lo mfowethu sekubona la ko TikTok mfowethu usuzakhela igama futhi lokho kuyakusebenzela mfowethu kakhulu mina yabo mangiqhamuka ngaba naleyo nhlahla mina ngithi mangiqhamuka ngithi ngumbeje bathi mama umuntu uyabonela nangu ngimazi ingane encane ithi nangu umbeje mama hawu mangazi uthi umbeje mama abafisini ukwenza step father mhlawumbe mama akungifanele lokho ngoba ngiphila nensiza impilo yami ihlezi iqondile futhi ngiphila ngeqiniso yabo nento engamasimba futhi ngihambisana mfowethu la ku TikTok siyakubona mfowethu ubhizi namaqhawe lapha angazi ngizothi amaqhawe noma yini kodwa ke ake ngithi amaqhawe ngoba nabo abafundi ngiyabahlonipha oba amaqhawe ogcabasho omnyovu omjikelo nibangani mfowethu mhlawumbe ungasitshela ukuthi impi yakho nalabo bantu labo ngifuna ubachaze kahle ngoba yenza ithotha umuntu angimazi ukuthi ubani uyabachaza ngoba uyabazi wena ngoba mhlawumbe umlandeli angibaza kufanele mfowethu ubazi ngoba kwamanye amavidiyo yakho nginokubona ubabiza ngamagama yenza kuthiwa sengifunde igama ukuthi umuntu ukuba ngakrema lonto ngenza ividiyo umuntu umlande ngawani okay ke ake ngibuze la mfowethu ubangani nomnyovu uba umnyovu lo akangubani emsingi uyacula naye lokho umnyama ngiyabona lo abafana bazama ukukotela angazi bazama ukusebenzela igama labo noma ukuthi bondle nakubo mhlawumbe kuyabasebenzela ukuze besebenzise igama likaMbeja ngikwazi mina lokho nogcabashe nomjikelo ogcabashe izinja mhlawumbe ngiyayiqonda ukuthi kuhamba kanjani ngiyakwazi lokho kubi lokho ukuthi ugcabashe lokho kubi usho lokho angazi ukuthi mubi noma lokho kubi ngiyabona lokho emnyaka intombi engazi ukuthi inhle ngiyayibona yanto ukuthi angiyanyisa lento yenza kahle into embi le yanto into engenakusasa into ezoxova tshela ukuthi yazi yabo ukuthi yanto yangiyanyisa ngoba yangilaza nasekhaya kuyini igama ngumbeje siyakunyanyisa singanibona ngelinye ilanga nisebenzisana nomnyovu nogcabashe nomjikelo ngoba uthi uyacula webhuti usachaza ababili umjikelo ngiyakwazi wangakuthi umjikelo yangiyanyisa le yanto isinoko yabo mina ngifuna ba umculo ukuthothi ube isibumbe yabo uthola umculo wesinoko ngimfuni ngoba le yanto uswa ngakithi lo mfana mawuthinteke ibabanangi ngibanjela ama meeting mina ngoDisemba kuthiwa kungani uthothi wo phezulu ibabanangi bakhona abakhona ngakithi kuba umbeje kuba uxamxakile bese kuyaphela emva lapho umjikelo ababala kodwa bathi bangabakithi kule yanto into engiyanyisa lo umjikelo lo mfana iqhomo zembodle imbodle fee kule yanto engiyanyisa le ngoba le nto kade yafika emculweni kodwa ayikho into eyenzayo ibuyisela ibabanangi emuva ibabanangi uma nje isetshenzelwa yimi wena ufike nini nemculo mina ngifike ngokugida ngo2006 ugida kulonipho ngagida umgqumeni ngajaha ukucula ngathi angakho igama kuze mangiqhamuka kuyobona ukuthi umculi lo mina yabona nawe mawunami yabona ukuthi umculi ikhona uma umuntu mawumculi kuba nalo nje leyo nto ukuthi engathi ngamthinta akuthi umculi ukuthothi nane egazi lemnyama iqonda izinto zakho ukuthi ihamba kanjani ngibonile ungena la abantu bekuvimba sebecela ukushutha la ngoba kunjalo yabo ukuthi umjikelo uyangicasula lesasinoko isinoko le yanto yangakithi yasebabana yanginyanyisa le yanto angizwani nomfana oyisibumbu ngoba ngitshelile mfowethu wakadla kakhulu kwaze ukuthi mina into mase ngiyikhulumile anginawo unxese noma ngithi sorry mfowethu bengidlala kanjani angidlali into mangiyishilo so ngiyisho angiyifuni le yanto ngoba le yanto isuka ngakithi ilulazi igama likaMbeje makuthiwa isuke ebabanangi ingane yimi umuntu futhi ebabanangi awukho umuzi ongothothi uyahamba uMbeje kuthiwa nangu uMbeje ebeyodla isipheko ngani
ngisuke ngekhaya noma ngiyebaba na awuphumi qobo hayi ngithole ngicaluza ngedropini ngithatha imoto ngedropini ngobamba lokho ngibamba yeah shothi imbuzi lezi zemmemo nje awuzidli ayi angiyilokothi lezo zinto sengandlula lapho yini uzondana hayi ngi-artist ngeke ngihambe ngicaluzini abantu ngi-artist mangekhaya ngiyobona umndeni wami nginelisa umndeni wami mangisekhaya kuyinto enkulu kube ngibone ekhaya khona umuntu mhlambe nosethekwini nokubudubu ongaze mbone uMbeje onaleso sifiso sokuthi ebone uMbeje mfowethu singalulu kakhulu mfowethu awuchaze mayelana nomculo wakho ukuthi utholakala yaphi uchaze ukuthi kuma social media ubani ku Facebook WhatsApp inamba yakho Instagram nangalinye ilanga bema ngifuna ungibuze njengevuka namavukana ehleze buzwa kanjalo kuyonke into mina nguXotsani Mbeje kuyonke indawo abantu bazokuthi uMbeje ngoba beyitshela ukuthi igama Xotsani Mbeje kuyonke indawo o Instagram anginabo lapha ko YouTube khona omunye umuntu osebenzisayo lapho ebiza ngoXotsani Mbeje khona ebiza ngoXotsani Mbeje na Facebook khona posta ama video kakhulu ebiza ngoXotsani Mbeje abantu ngiyabona bayamlandela kakhulu mhlawumbe kuyamsebenzela ingandina zela mhlawumbe nami ngiyangijabulisa lokho khona umuntu ondlayo ngegama lami kubo mhlawumbe useze wahlawula ingane kuyenza ukuthatha izingane sezingangogqizile kuthathe ayihlawuliwe ngane kodwa kuyamsebenzela naba nocabashe bangaka yabo abantu abahlawuliwe kodwa kuyabasebenzela hayibo asikhuluma indaba zemizi yabantu noma ngekho lapha yoXotsani Mbeje kuzo zonke indawo ko Spotify umculo go YouTube nakwezinye indawo umuntu ayitshela ukuthi kuzoba khona nomculo ngeke ngichaze kakhulu ngoba ngiselivuka ama bookings kodwa ahamba kahle konke kuhamba kahle ugcina ukudlala kumuphi nje umcimbi ngigcine lapha eMaritzburg emcimbini wamaKhoba usiphelele wamaKhoba kade sibizile lapho kukhona akwenza kade ngihamba nensizwa ngakithi